ngicela ungangijaji isinqumo sami lesi hawu ho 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 Shasham Shanos liqala kuzuma madoda bathiwa amahwanqa sokusho thina ekhaya madoda sokuyithitsi izwe abasabonke sakusele thina madoda uzungenza lo mpahla kakhulu lomsikhathi isikhathi esiningi niyabhela sakubona sanele khanyile hope you're good, hope you're living, hope you're kicking sawubona anele uphi nangu mshana ngimthathe futhi kodwa yawuzela phuthume nimuthi wanqawanga amaphuthume lapha hey kanjani nawo kuvukile awu uvuka nje usudakiwe nje uyahlanja wena. Do you want a bath? Hey, usudakwe kuseni nje. Where you from? Where you from? Hayi ugaxele mnumzane nje ukuthi bakuphuzisa ulele. Welcome, Google. Nosibona ukhala ngalokho naye uthi hayi naye uzwa ngathi buningi emzimbeni. Welcome, PFR. Eh? Welcome, Dana. Hi, close out the hello kids, times 3 on the dot buffet to Jonathan Kebs. Welcome, Hustlemania. Facebook futhi loyo ngishaleyo. Ithini ngami? Ithini? Host. Asapha screen nje sonke baphemu. Amazungu Nations ngene ikhumbula into engakaze yabakhona. Welcome, Nico. Asana. Host. Welcome, Doe. I'll tap the screen, Zoom Nations. Tap the screen, non-stop. Tap the screen, non-stop. Welcome, Z-Soul. One rose to reach the target tickets. One rose. One rose, y'all. One rose. Oh. Host. Well, I'm depressed. Lutho kanti ngilambile. Ngadla sengi-right. Thank you so much, Agrippa. Let me follow you back. Thank you so much. Host. One Apollo. Oh, so. There's gonna be times 3, guys. Can we please snipe on times 3? Let's ensure to snipe on times 3. Host. Madoda usempondlo kakhulu mfowethu usempondlo kakhulu. Host. Welcome, Daniel. All snap on times 3. Donuts, caps, and money guns on times 3. Thank you so much, Agrippa, for your heart me. Thank you so much, and Kwanele, for your heart me. Every gift you send
You times 3. Let's go. Double tap the screen, Samben Bapim. Samben, can I have donuts and caps? Take the left to all the Zoom snipers, guys. Times 3 on the spot. Every gift you send is multiplied by 3. Let's go. Adlala phela ingoma ezimnandi nama ngikwazi uthathephi endlini kodwa. Asambeni bafethu times 3. Let's all tap. Thank you so much. A grip, a bit of some grip means a snipe high. Thank you so much. Ay nami ngiyehla ngapha kusasa. Lokho kusabuya mzala konakele buya. Dala pheze imnandi ingoma sokudlale uzongela le yakho ifunayo. Yazi khona noyithandazo umuntu. Yakwazi khona kuphela. Ufundiswe yini? We Khiphi. Wazini wena umaskandi wadlalelwa yimi. Ho, Eshankunzi. Ngisabhizi lana ngizoza lapha. Ngiyasebenza lapha, ngihleli namazungu nation wazini wena. Nina nadakwa kusena ngabafana bami nidleni ngani? Nike nalala. Uphu Sponge. Awunanga washo imoto lapha. Wesponge ubani uyamazi? Ubani umbeto. Mbeto. Khona umuntu ethi umbeto lapha. Obuza uthi uphu Sponge. Nangu manje ngiphendula ikamera. Nangu Sponge. Angimazi. Nangu. Unqu. Angazi igama lakhe. Uthini wena? Hayi wena uhambeni wazama. Thathani ngani yenu thathani anginangane mina. Thatha zama. Hamba kumama. Hamba nana. Hamba ungabuyi, hamba nana. Hey, womshana. Umntasisi, ngena la endlini, Ngena la endlini. Angisho ugoza la. Ngena la endlini. Ayizwa lento. House mayaka. Aha. Hayibo, hey womshana. Ini ibonus ngithatha ibonus waphela silimazile izolo nawe. Wena usuvuke wayaphi wena? Usuvuke wayaphi? Ngeke uyazi into engenza la. Wena ungale qhiqhowe. Ngeke uyazi into engenza. House. Uhlale kwaqhiqhowe, kwaqhubuthuvi. Hayi, ushaya. Hamba endlini. Boss. Hey, Nkosazana Mhlophe, hello. Awuyaphuma Nkosazana Mhlophe. Hey wena, salapha. Korobela, zum korobela. Hey, korobela zum. Ungayikhiphi lo ngane futhi la. Ngiyaphuma mina. Korobela, zum korobela. Hello, hi. Hello. Are you good, mama? Yeah. All right. Upusalas ngizomveza sageza salas. I'm not mama. Qeda leyo ngifaka le. Kade ngibatshela nawe. Can you all double tap your screen? Hayi ngizonikhombisa usalas Qeda leyo namhlanje. ngifaka le madoda. Siya ku 30k manje. Asambeni mabhemu, asambeni.
Marvin, thank you so much. Guys, times 3 on the clock. Can you send donuts and caps and money cans? Let's go. Assam and Bapim. Assam. Assam. Donuts and caps and money cans. Let's go. Sitap on the screen song my foot. Step on the screen. Double tap. Last pong when you don't allow the two boy will toilet. Look what you come is pong on moon. About your bonya in a pong. No, you keep long. Yeah, soup. Young popo. You will allow him. Ha! Hey, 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 hey. Let's stop the screen before it. Hey, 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 hey. Makuzwayo, thank you so much for your heart me. Follow back on Makuzwayo. Kahle nangane wena. Musukuziva intombi emhlophe. Ngizothini ngoba phela ishoti isingisi. Anginazo. Khela 3 roses bafetha ama roses amathathu nje. Konke umuntu angiphe 1. Hayi. Ama roses amathathu. Hawu. Lethu sarasu lapha. House. Hamba kahle. Shosho. Anguzwa mfowethu. Ninawo ngisho khona. Bengifuna lokho mfowethu lokho nje noma ngo20 rand lokho okuncane lokho kulapha. Alright, ngisho. Nani sarasu? Times 3 mfowethu. Penduke sarasu. Penduke. Sarasu. Oh my daughter, my beautiful butcher. Times 3 mapemo. Bacha times 3. Salam alaikum. Awuna kuzidliwa mafowethu. Sarasu bathi siyadliwa. Bacha luthaba siwinisa. Sarasu siyadliwa. Bukane ngani Indiana phela leli. Sarasu. Bukani inwele bukani. Indi impela utadwethu. Bafethu Sarasu sakaja ayithande ukuthi siyadliwa. Ngizomthekela niniki ikhekhe uSarasu. Sarasu uyabhedea ngomhla 25 December. uNkulunkulu wethu omncane wasezulwini lo. House. Uyabakhomba ke manje. Uyabakhomba. Bafethu, touch the glove and then let's ensure to snipe on the glove. Basa seduze yazi. Sangafika kubo. Ufuna bathinda manje. Ufuna bathinda ke manje. Hayi ngayithatha. Your network. Hayi network yami right ndoda. Hayi nankinga network yami. Sarasu. Ya pucha. Ekasisi uvalele endlini. Iyahlupha le phela le isiyakwazi ukuhambisa indala le incane yaphathwa. Network yami right. Guys, is there anyone who can snipe for us? Can somebody snipe for the Zungu Nations? Sarasu, bachana ba snipe. Umtakasisi. Snipe. I network yami right. But 40 go 40. Yini ungashintsho wena. Awalalela abantu ababengikhuluma kabi. Akubalusa umsonda. Akubalusa umsonda uhamba ungikhuluma kabi. Yakhe abantu siyadliwa ke manje bye Sarasu. Lo bamba ke manje ababe ngikhuluma kabi
Osiyami ngakubona usungizonda. Uhamba ukhuluma ka. Ya umuntu wesimame. Hayi Sarasa ungomthayi. Ngixolele noma esijwayela kabi ngeke kanje. Umshaye ngibona. Sawubona. Kobi. Angaze abale nawe walalela abantu ababe ngikhuluma kabi. Akubona usungizonda. Wesibongo angeke ngize ngikho mhlanje ngisemsebenzini yesi. Hayi Sarasu. Cha Sarasu. Makucha ngimfuni lapha siqaphaza. Thini? Angi. Ngamshaye ngixolele. Ngibize ngizosho. Mntasisi. Tata wethu. Times 3. First gift times 3 Don't times. caps of face. Ayitake lezi ngane. Khithi yana thabani. Amazi afekele njalo ukuthi soma ngifuna Hayi impela athi ugologolo bakho. Ha. Akhithi. Ngihamba yena ke. Ethi nami ngicela ukufana nabanye abantu. Awu cha hawu usushikile ibheke. Awu cha. Awu mina nje umna ngeke ngibone. Awazi. Kahle mzala. Oy, ulintuthu buka nje bukaphele ngala. kwaza mlalanga manje Ibuya ma. kwaza mlalanga nini Ulale bunjena Nkosi yami. Kristo. Awu. ngizobulawa utshwala Masingasho isiphume soyijos. yini bo Bafike ngicela amaroza awu10. Usetohweni. hayi la msheshe Ala ngabala maroza awu10 bafethu wonke umuntu angiphethe u1. Ngikhombisa wena ngiyiconfirm kusasa ngavuka. ulethe kanje La Wavuka wafaka umqhele kodwa bangena. ngikhombisa. Lena ngifuna. Tango Angie. Ngathi biphiche wena. Biphiche wena. Sarasu. Asiqale 30 seconds. Bese Jose. Kasisi. Lokho ngizoqala. Nami lana uma bangifasa bengipretha Ngokugcina nje lapha kusarasu. Aselingana ngathi simeyibule. Nani? Sawazi. unayibele futhi. Lokho ngingekade ngingekade. Hayi mzala. Zophuma. So guys, times 3. Where kukhulu wambuka ngisanakanga nabantu bami. Chris, thank you sithando sami. Yande, thank you. Guys, Guys, let's go times 3 donuts and caps. Danko Black Kitty. Thank you so much. Awe ngane ngiyifihla lento yehosha wena. Azogwele Bangladesh. Thank you so much Nkosi Hlophe. Let me follow you back. Kuyilina. Sikefana ngiphinda uyigqoke phi? Ngiyigcokile awusayichosi. Ngiyothenga amateki nje. Takasisi. Hawu. Jesus. Awu bafethu nginqabe ngeke. Asikwazi kwedelelwa kanje. Ngisho ngithule. Ngibani odelela? Lapha Ngishaya ngisho usuza la uphethe njani. Namsaba noChris. Hawu, bayamsaba yibo ubuze anti. Namsaba noChris bosi. Ayimele ngizine ring light lenze. Mzala, batshele babashaye nanguChris. Batshele bamshaye Mtakasisi. Ngiyenza. Awu. Awukhona nositha shana nanguChris ngeke phela. Chris Sam. Thank you. Awubakithi wangibulala nge-first. Chris. Exactly what I'm talking about. Ngeke nilunge busi. Ah, ngeke nilunge Chris. Ngeke. Chris ngeke come back la kubusi. Never that. Uyilokhu Fight Nate. Batshele mzala ukuthi siyababona. Eclipse will come. Takasisi. Hamba George. Awuza ngonika ikhwela ke manje. Sana.
angifuni ukuthi makufike ejozimile ngithenge amadress Hey, webusi. Nostani imgadi uChris ngona second. Ufuna ukusniper lo. traditional le enye umfuni le enye yilo futhi Lafaka imanikani noma imanikani noma igalaxy. Kadeni. I know we don't like sniping. One day about my people are watching sniper bully. Tako. Host. Sponyane kusene ebusuku ntambama. Busi kore clav and a boost. Black Kid kore clav. Mashanga kore clav and a boost. Thank you, Chris. Hayi wena, ayidliwa lento. Yeah, thank you, private account, guys. Thank you so much. Ngiyabonga guys, thank you so much to all the MVPs. Thank you so much. Thank you so much, Nabatepile. Thank you so much. I really appreciate it. Keep on tapping. Tap the screen. Yenza now. Tap the screen. Set the screen mapem. Imnande. Time to shine is here. Donuts and caps. Janko Musi, I got you suka. On the glove, kids. Touch the glove, snipe on the glove. I won't detain something. Asute, angakhaleli ngishida non. Suka. Pay kwakhe. Why ufaka sephela speed? Pay kwakhe kids. Please, I didn't know. Awubakhipha ndothi ibuke. Ngavele ngabaleka nami. Ekolo yakithi. Ngathi ukulandela yamasondo. Ubona maningi. Run away. Usenethuba. Ho, batshela snipe up, shot. Yes, batshela thana nje. Thatha snipe up, nakho, snipe up. Uzofika ubona amaningi too much. Snipe. Okay. Usana suthi snipe up. Ama rose. Yebo, batshela mzala. 2 more roses. Kusangethemba siqhubekela sasigcine khona. 1 more rose. Yini manje? Bafethu yakhala sarasa uthi anifakile target. Unenyongo yazi. Uzoje mlonyeni. Savele naba. Batshela snipe. Batshela. Yes. Kana time super pem. Awu. Kokokana. Efethu ngeke siwes. Wakhula usaraswati mntaka. Awumntaka dadwethu. Guys on the glove. You touch the glove, you snap on the glove. Times 2 on the glove. Busi. Awu suka. Kaze udinwe yini mntaka Hlophe udinwe yini kangaka? Ha. Savela sahlukana. Akekho walomunye. Host. Black Kid. Abonga madoda. Kako age. Times 2 babe. Mtetinyi. Vele sahlukana. Ushane brush ngani? Hayibo. Ushane brush. Manje uxebula nami brush. Hayibo. Hey. Aha. Takasesi. Huh? Ekubalekile mfethu. Uyishayile yazi. Usikwenze njani? Vuma. Ho. Savele sahlukana. Sasehlukana. House.
Angisawazi baphem, sengogcina kusarasu nje. Yeah. Hayi mzali. Uthaba kuzanga khona. Uyeza umhlaba. Ubaba uyathanda. Ngibona kahle, ngibona. Ngeke uthi wena komunye. Utheni? Ngaze ngafisa ukuba unana Nkosi yami. Hawu. Hawu cha, hayi ngiyabathanda abafana. Hawu. Yona ngani uzala. Hawu. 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 Chazela Hawu. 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 Daka sarasu. Hawu. Mara zungu niphila kahle yasinini. Hawu. Hawu. Uyangizwa? Hawu. Aha. Zungu. Mina uthile Asititingi sinomhlola. Thank you so much guys. Busi, got a glove and a mist. Black Kid, got a glove and a boost. Mbulazo Mnyama, got a glove and a timer. Siyabonga bafowethu nonke MVP. Sibonga. Thank you Santi nangu umuntu othebile. Mathepa samahle. Awu, usuku lwakho lenduku. Ngitshela avule mic ngale ngicela. Usuku lwakho lwenduku lo. Usuku lwakho lwenduku. Usuku lwakho lokutidinyeka. Ha. Ha. Uthi makho uthi usemsebenzini ungaba umsini. Enganya. Ngabe uzoyishela lapho manje. Angazi ngiyithatha plate nisho kanti mina ngithunywe ibandla emteni ezikhuluma. Times 2 kids, touch the glove, snipe up. Umuntu uthuma lokho mfeni shobeni. Mbona baxoshe kulo msebenzi ungabinawo njengabo. Ungabe. Vele wathi ukiboss wakhumbula ukuthi wathi nebossi. Guys on the glove kids on the glove. Ow! Wesibona ukudla. Para nina ngithumela kanjani? Umuntu ngithamba nomtshela. Awu yebo, ngizoyehla inqola. Ayisuka. House. Khona umuntu engaqosa ukuthi kanjani ngqosa abantu bezenze into yabo. Baqamba mina. Funa kulahle kumbread lapho. House. Guys, khona uThemso. Imic yakho makuthi ngiyamuzwa mina ngiyivulile ngiyivalile. Ngithi mina lalela ukuthi ngithini. Ngithi ngiphila kahle. Mina kube ngisekhaya bese ngidiza izinkukhu pheni kwekhanda lami. Uhlala kanje. Uyayisa kanti uthi kuba usekhaya ngabe sekundiza in asimponyeleni lokho ke. Asindizi lezi zinto ayishoyo ke. Agrippa, please ensure to beat this one up. Give her a strong head. Guys, roses. Sasiwe my love. Iskam. Nemdala sana sinembona. No man love guys, we need to Animponyeni. thank you. Lala manje. Cocoa flavor thing. Lala. Two roses guys. I'm a good dad kodwa. Buka nje. Buka. Takasisi. Ufunani kanti? Ngeke email ndaba yakho mina. Okay, bebisa. Siyalwa lana nje. Sisempini. Hey, wemntakasisi, wephindile. Wozolanda enunu yakho. Aniphathi kahle. Time 3 guys, hawo sambeni. Donuts and caps. Asimponyeni kade delela. Ethi kuba usekhaya ngabe usethola ama money gun. Aniletha ama money gun nakimi. One light ezokwenziwa ku speed. Danko, asambeni. House. Nasi ke speed sengifuna ukubuka. House. Eh? Ha. House. Ha. Times 3 baphem. House. Times 3 bafowethu. Donuts and caps and money guns. Nakya. Hayi ngajoki khululeka nje. Khululeka. Thokuthi inyama.
usuku lwakho lokutitinywa usuku lwakho lokutitinywa ngathi banengqondo makaguthi mase semsebenzini kanti we house ha asisi uyanengini house uyihlwa kwaleta wena uyihlo Bangladesh house dance house right hey zingoma man house Black Kid level 11 thank you so much congratulations let's all tap the screens in nations let's move house hey bapemu Yebo. hamba kahle sure Sushane into yakho. hey sabonakele sekusukile lokho house bafethu last 30 seconds let's snipe up khona uChris ngale ngaza snipe azidlula protect ama streaks nivumbuka aphi nina lala nje Angidlalile. Kuthama ngana naleli. bengalala enzani bephuza vele yababona banjani mina Ngekhamali. hayi ayafa Sis. mtakasisi tata dwethu yakamzokugcotha isolo hayi-ke sesikusuthi manje awusenamakhoyi hawo wathi nguphinde ukukhombisa nje ukuthi hayi bese nguzwela kulabo 104 Star got a glove Black Kid got a glove thank you so much for all these donations uthi asisena amacoin uthi anciphile amacoin asiwakhulu kakhulu naqala sedelelile intombazana sedelelile house nongena baleki zosiqotha cleanser nje hayi hambisa imbongo yosizi le emadressini le ngasesitolo Ngibona usiboya kala. sekudeni belithi nakamhambisi wathi ngeke ayave akhipha imoto ngamhambisi abuya ngageza ngalala bengikhathele hey Bekona la. Hayi zaphela. guys there's a club touch the club snipe up asambeni idelele intombazane ithe sinama content ithe asinama coin asikhombiseni ukuthi akhona house awuvuki sena landani phindile thathani inuneni siyakhala uzokhala la South Africa upuyile hayi hamba kuyihlo hamba le Akasisi. umntakasisi lo hayi hamba manje hamba akutete hamba thatheni hawu ungaphethe umhla 25 December siya ukubungaza-ke manje sibungaze wena-ke manje awusarasu Awu. ama-rose bafetha awu-3 ama-rose awu-3 Njani ma? one rose papers and I'm still unlooking manje uyabona nje ubani lo ma ngisho lena kasicela amarose Wapotla. nami ngithuke ngaze ngoma uboy lo lena nto ngiyimangala uphatha usewindoda endala kangaka ngithukile mina uzolunza yena mncane ngithukile guys there's gonna be times 3 let's put on a glove bese siyahamba house put on a glove bese siyahamba awu Gusta no Black Kid abathola ama glove let's snipe up Jonathan Caps and Money Guns asambeni awu
Sisindi songena la ushilo ngathi sasekhona ube kukhona lo ndiyalela madoda Abangalali. awengalali madoda ama-night rider lenzani indiya manje akafuni iyahlupa lengalelela asambeni bafethu donuts and cabs let's all double tap the screen bafethu sambe hey tamami kubuhlungu yazi makumele ngiphendule ngayo yonke ngithi hey fethu hey ubunzima bempilo nasi ye khona isithathu lesingaka empilweni why make over an emoji ngiblockile bafana nto anitsalume nibafana ayisenamazinyo hayi lume bafana hawu nayapha nihlale nathi bafana ningalumi funa nilume madoda hawu bona ngathi gazi liyashisa nini ho yini ekhala kule moto leya ikhona ekhala kabuhlungu ncese baba ngani mzala wami ngisho wenzani ikhala umsindo squeaky nje ngingawuzwa you look so cute what happened wefana njena ingona Today. when tomorrow I never go conflict awu uthi ncese ntame ebuhlungu konje lani niyangizwa sengikhohliwe awu Black Kid, you got yourself a class. Thank you so much. All the Zoom nations. So lokho simnika nje induku. Uyabona uyozavume sithi mshaye ngawungaje manje 7 elokho ebhonywa nje. Ibhalatsa lapho la something bakhe. sambe kuseni Sabonga Zoom nations. So lokho simbhonyile. Ayilungu bafana. Hawu. Hayi utangayeni lapho. Awonje kakhulu ngale. Impela. guys can you please all tap this screen Akungana nina. Ho. Khasuni namagwala bafana bambe ngithemba. Hawu benithemba bafana bami. Times 3 guys, donuts and cabs. Ho. Friday, Saturday, Sunday. Hayi zwani ususho manje. Ngoba ngasekho. Hayi namagwala bafana bami, namagwala. Donuts and cabs, money guys. Let's go. Times 3. Ha. Ngeke kwenza le class ngakuthandi ke. thank you so much guys thank you hayi funa ngimtitinye ngimbuyise endleleni angazi ukuthi life massage thank you guys sinethemba sasivulekile baby 10 years you can go harder thema ngithi ngiyawubona lekha ngithi ngokabani mase ngiweba akwethu usindi uqinile Faka isikipeni endlini yami. ngena what time awushaya bangiphuma ngiyawuphika bavele bangibuka izandla nolimi hawu ulimi selubomvu ngikhohliwe can I go abantu about 5 roses please kids have 5 people 5 roses. kusema usinethemba ngilokho uzazi sengathi ngitshela nje 5 roses 4 roses two more roses we kids Okay. ongakayisenda bambi ikhona lakho nami ngibambi ikhona lami lingaxege lakho suka thoda 2 roses ngena this evening what time
Hawu. Esikhathini sethu Amarozi amabili bafethu abangakawaseli. Seven. Sirish target. African time. Guys, umurozisi kungaba Nangu umvule njalo. Nkosi yami. Ungenapho wena. Thank you. Speak. Sonke wena. Guys, banimurozi. Ujwayele kabi nginike isilwana athi ngublock. Oh, nemhlolo yami. Guys, irose lokugcina. One more rose guys, one more rose. Ongakayisendi Guys, sicela irose lokugcina kumuntu ongasendeli irose. Siyabonga. China. Hawu kodwa Oh, kukhulu. baba kuyini lokho kade ngiphaphela. House. Wenza ungalungile. Oh, ngenza into zami. Mnyama ganke baby. Lo muntu Guys, akenza into sikhona times 2 ukhona guys. Times 2 Corona club lapho baphemu. Sambeni. Isindi cocoa flavor Corona something, club. guys. Sambeni. Let's push in the times 2. So Mnyama, thank you. Noma nje before on the last second. Ile club lifaki club bese siyahamba. Hayi bafethu nangenze nenze lokho engakuthandi. Cha, madlameni kolozani bantu abakolozani. Ngabani ngempela ke manje? Asambeni. Why nimnike chance? Guys, Guys, the why aim is nimnike to chance? Ulethe kwini? Thank you, Sisindi. Hayi bafethu nathi nimnike chance. Thank you, cocoa flavor. Bafethu ngingamnike chance, akayideserve. Tako. That's what I'm talking about. Siyabonga sitha. Ngabani ningavumi? Guys, let's make Ningamniki chance yokusijwayela kabi noma. Good, kids, good. What I'm talking about ikhona lo suka phe kwakhe. Ube zamani namakati. Lo makati lo akahamba odlubisi. Hawu. Bakunika lamalawo amancane bathi uzokhulisela. Cup is cup number 5. It's in brother. It's in Omliyana kokuncane ngoma nayo lo. Double tap your screen, kids. Let's go. Everybody send gifts as little as roses, donuts, caps, mannequins, galaxies. Wait. Let's move to nations. Ningavumi nje Let's basijwayele. tell us some you joined late. Ngiyakwazi ukuthi ubuzothi hey nathi Awu. ngiyakwazi ke. So double tap the screen. Let's move. Bambi khona lakho nami ngibambe lapha. House. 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 Lapho ngidla lo akaqini. Ha. Manje smoke noma ngidla ngo100 ujabulapho. House. Awu la manqamsa ngimshaya usela. Ona galaxy kusama avela ngibulala. Ngangifuna ama galaxy. Qiphi ne galaxy ngeke lilu. Ngibulala ngegalaxy. Guys, let's go. Nangizama ama galaxy. Asikupweni. Lapho wayifunda khona igalaxy. Begcina kwi-EMS kuphela. House. Noma got yourself a glove and a boost. Star got yourself a mist and a hammer. Mickey got herself a glove and a hammer. Thank you so much to all the Zungu Nations, all those who are sharing the live, all those who are tapping the screen and gifting from as little as roses up until the biggest gift. Let's go again, Zungu Nations. House. Thank you, Coco. Thank you, Sinisa. Thank you, Sinisa. Always now. Come to say, guys, beside the logo, we pray with the thank you. Hey, mnandi lento. Let's go, Zungu Nations. Tap the screen, let's move. Times 3 guys. Khona manje nje, let's shoot out. Shoot out. Zisuka nje. Let's shoot out. Asambeni. Shoot out samanje. About serious kangakanani. Jonathan Caps. Yonke gift ayisendayo multiply nje manje. Ayishukuthi. Oh, khiphi njengoba hayi namhlanje. Hayi namhlanje. Awu. Kunabantu engababoni namhlanje la ekhaya. Baphi? Thi ngibacini. Apha amavateri kana mahle. Angisiphara. Wavelisa hlukana. Awu bakithi nahlukana senishawa yimi. Ingashayani Awu mase beshawa yimi bavele bahlukana. Awu bakithi. Olifani kutheni igama lapha.
Navele nahlukana wena mama. Ngena manje. Asambeni bafowethu. Babula abantu. 3 roses to reach the target. 2 more. 2 more roses ongakayisenda baphela. Elomoya washintsha ke. Kodwa lingcono livele labalela. Hey. 2 more roses bambe ikhona lakho nami ngizobambela. Ama-rose amabili nje madoda. Ungakalisenda i-rose asisendele i-rose real quick bafowethu. Awuzo. Awungeke sikhala phansi kakhulu ke le ngoma. One more rose. Thank you so much. Guys, can you please have 3 roses? Ebuya sesingubhizeli welele. Itejena. Times 3. Asambe nanisho ngani times 3 lapha nibona ngani times 3. Awucane sikhala phansi la manje. That's a size one. Ngomiphithi lakho wena. Awu ngeke. Yakho sithamba. Umchaza ngokukwata nje. Vele ukwata bese uthi asuka. Akwata omunye asambeni seku1000 something. Asomshanje ngama1000 something. Ngama1000. Kwatani sifike 1000 something. Funa nje azu lokhu simshaye ngama1000. Ashawe nje ngama1000. Ngami ngibiza ngizomfiphisa. Lol. Asambeni kids. Umuntu ojabula njengozungu bewini. Ngibona la. Banye kava lokushaka nengangaka u10. Hawu. Ngibona isicelo kusemfana. Mjaya u10. Akakazi ngisho ukuvika. Awu. Lesab the screen designations asambeni bafowethu. Amehla manje babhlungu nje manje. Induku phela umusha abantu kakhulu. Enye sabili. Lokuvulelile. Awu uvulele isibhaqa. Ande bheka. Ngisho nje la kunje kuthi ngibhale ngakangibhile ngithi chorus start. Vini legend of Vini. Uqala ngamention awana. Ha. Kubalo 6. Sesende 7. Zvino ndakutsoka ngena. Yeah. Ngibasa ngopimini ukuthi la ngicasula. Usola baba na boy. Bekuba. Kina umone tele kumekwatile yabo umehlala amaphepha. Creating orders. Uhawusuka naye khona le laso. Oh. Moya. Ukumekwatile shothi nana ngizwa bathi Come in. Cha got amahema awu2 mbulazo omnyama got the glove. Shothi naye vele. Lihle no. Siyabonga baphemu, siyabonga kakhulu. Ngicela stop sim-enjoya. Saba ngisho uku-accepta manje. Ubona u15-0. Ngibuza ukuthi ngibuza. Yabona Thapelo awunayo imhlolo yami. Ho. Ayi ngani ngiphetela. Ubizoba azodlula la. Hayi, ambohlale abangani bakho. Times 3 guys, let's go. Nali thuba lokuthi fly high. 1 heart, 1 head. Kuzoba 600 same time la. Asambeni. Angiyequ same time. Awu. Uthini usithawa asandidoti. Hayi. Ra ta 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 ta.
Ra-ta-ta-ta-ta. Nomfundo Shezi with the money gun. Thank you so much. Asimshayise mtitinya. Hello. Hi, madam. Hi. Hello. Sibuke neko. Sibe busy, buke iko. Yabo number ethi yafana 15 nakuwe 15 ukuthi yami kina no 65 emva kwalapha yabo inde. But nami ngaqala ngabo 15 kanje. Don't lose hope. Wait, just a motivation speaker. Ngiyabonga Nomfundo. Titinyi kids. Ithuba lethu kufuna simshaya ka20. Simva nomlomo angaphinda akwazi ukukhuluma. One more rose. Angaphinda akwazi ukukhuluma. Danko. Oh. Hayi noma ngafona liphumlane namhlanje. Soloko simthile. Ha. Afike naye sithi. Ungamfisi ukuphumula. Sithi. Machazi. Hops. Angeke ngiyacela ngathi Danko Khathini. Yewel dedeli rose. Hayi follow you back. Ayeliyeki rose mntakwethu. Hawu. Uyashaya rose. Seshaya 54. Lokuthe lithe non-stop. Thank you so much for your heart me. Nisenda ama heart me's bakithi nisenda ama heart me's. Let's faka neglove. Ne boost. Bese siyahamba. Hayi ngoba kanjani sihambela nje ukudla lo esinayo. Mawala please. Nakha a glove and a boost please. A glove and a boost please. Ho. Donuts and caps babe masambeni. Namhlanje akabuyi. Hayi namhlanje. Asukani kids nami sengicasukile. Awusuka. Asiyipusha le match yethu soyibeka 2000 something. Azi ukuthi namhlanje udliwa ngama 1000. Kuluma ikhanda induku. Awumushawa kahle. Ayikho indawo engalungi. Ngenza ngisho lencane indawo. House. Asambeni baphem. Funa sibeke 2000 something. Let's all tap the screens on nations. Asibek 100,000 likes. We're still on 94,000 likes. Asibek 100,000. House. Walamba. Hey. Mushakahle. Uzulambi. Oh. Shayla. Wakhathala walamba kusiyamawu sono. Ofese ubhuti lokhulumayo zo. Awufeze bakithi. Nazi izinto ezakhayo ke kanifika. Awufeze. Khona into ezakhayo. Naba sabafana izinto ezakhayo ke shothi bafuna ukuzosniper bafethu. Watch out. Asesinje ntswi ngaphezulu. Uthi ngoba uChris usekhona ngani? Chris. Uthatha umsebenzi ngizobuya late. uChris akekho. Awuvele sekungasniper bani lapha. Bakithi thwele kanzima. Thwele kanzima. Akulunga ngiphathwa Nomfundo ngapha. Akubuye. Okhathini nomagugu. Asambeni. Asibani 2000 fast nje baphem sibe nje ku2. Ngidole sithando sami. Nzima baby. Ithabe le gift kana ngidole shothi uthwele ngathi. Awu. Apho indo. 1850 ku 82. Nice. Nomfundo Shezi got yourself a boost and a mist. Khathini got yourself a boost and a glove. Mbulazo Mnyama got yourself a boost and a mist. Awuzwe. Thank you so much Mazungu Nations. With the Delen Duke senza lempahla ekuthiwa isihluku. How? Let's all tap the screen. Zathi the times 3 siyahamba. Elevator le. I-private jet. House. Wajasika. Mntakwethu umuhle impela. Kodwa niphinde nibuyele ezweni lakini bakithi. Sigcwele nathi. Hawu.
Oh! House. Times 3, guys, let's go. Nangu times 3. Bafethu nango-ke zame ezinye izinto. Nango-ke zame ezinye izinto, kids. Thank you Khona so uvuma-ke manje-ke, abanike manje. Futhi khona ozamayo ngaleni. Khona umapatanisa ngale baphema, sambeni. Hawu, inkabi zami ngangiphoxa kule mesh. Ngiyalidezwa. Ngiyalida. Asithepeni sonke nje, ngokukhulu ukuphuthuma. Simsondele mawala ngama-tabs. Awu. Uyabona ukuthi uthatha ama-sticks asengaka. Level 15 uzokhanya. Oh. Oh, Thaba sasithanda ngiyaqala bo manje. You say no, Can you do it for me because this guy is. we are leading 175, 120. Please, man. You can just assist me to do that. Bamba manje. Unja, Naphathi inkunzi uzobona ushintsha manje. no complaints. how so? Usiyama wagcinani nokulida nje. Fine, everything is Zaman lapho. Is it okay? Asameni baphela, asameni baphela. Can I have 5 roses to reach the target? Ngakabuye. Because I asked you to look at Bambi khona lakho nami bambi khona lami bakithi. Let's go. 2 more roses. Liyaxege lakho. Liyaxege ikhona lakho. Lethi rose now lethi rose. Thoda wabili. Thoda lot rose. Bambi khona lakho nami ngizobambela. ngiyimi nami ngibikho. How? So casualty uli. One more rose. Uncle Mickey. Thank you so much. It's gonna be times 3. Put on a glove. Put on a boost. Stambing. Ow. Abuye. Faka le-glove bafethu. Bese sniper up. Ngeke sabuye. Khona mapataniso khona ngale nimgade kodwa. Tako. Usasho. Nanguyuza madoda. Nangusitha. Soka. Shilo ngathi ngeke abuye. Bengangalithanga It's about ushona phansi ke manje mntanami. uNkulunkulu enza imanga. Buka eshintsha amanzi wenze wayini. Uyinamba nje. So what is it for? Giving you only 50 seconds. Ubona ukushintsha kwenamba. 1106. Ngitheni ayishintsha ngenamba inani. Who's leading? 1106. Uzo. The last Awuso. one I sent to you is 1106. Yeah, Lida manje. Nemakanga. Bambeni baphema. Yeah. Iglove bafethu. Akekho neglove. Okay. It's Ngeke khona neglove. there is a We have a boost. 117. No, 111. I'm sure khona neglove Now bafethu. we are doing Let's put on a glove. 1110. Put on a glove bafethu. 11. Oh, yeah. 1110. Okay, sine boost it's fine. Singadlali. Vele udlale because sine boost. Dlala sine boost. Can you pick 40 up seconds to go. Let's go. 1109. Level of now 11. Somebody bafethu snipe up 10. There is 1109. Yeah. Oh! Level of Uga. So, what was the last number? level now we are doing level 10. Last time we had it was 1109. 2004. That's correct. Ngizakutitinya umuntu wesimame ngikutitinya. Then I ask you for the last question. Who was the last 1109? Nemba ngedogile manje, nemba When? Mapita. nemba ngalungu ngishulwe zithanda baphela. Lo yakho ushulwe zithanda. Tipan. Impela Oh, do not talk more. It's an individual. Thank you so much Nomfundo, thank you so much Tsa. Thank you so much. Tanko Takhona noMagugu. Mickey Mbulazo Mnyama mkhulu mfana mncane kube uGhost olwami Jani mahle thank you so much guys kubuye nomapatanisa suka yawanje mapatanisa ngoba sniper kuthi me sniper This one is an ayekeleza individual. balazana phansi So where is that peeling? Just right down there. It's an individual lock. Bruce Chaos Chauke is a deceased. simshaya wasiceba kuboss Being requested by Nicholas Kiabulani, whoever it is. But you write down this one. Okay. Alright? Wasovela kwicamera bakithi. Star got a mist and a hammer. Thank you so much guys. Banomunye oh na babaningi. Yes, Nomfundo Shezi got a mist and a hammer.
Dakona got a glove. Thank you so much, guys. Let's go. Ngifuna simshaya u-20. Hayi somlinda. Usahlanganisa lapha. Hops. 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 Yabona nomsebenzi. Nakho-ke boss. Yasonnemba boss sonnemba. Pika uyabhora wena zungisho. He is my brother. How I don't follow you, I'm sorry. How so I follow Mawala. Everybody tap your screen, it's gonna be ×3. Let's beat both. Okay, now let's go back. This is the patient. Now ×3 guys, snipe up kusasemanje, sibaleke manje. Baleka nje kusamanje. Ha, nangezama futhi umapatanisi. Mina ngeke ngiyimele mina. Bafowethu uyazama umapatanisi. Akhoke, buyelani kuye. Buyelani kuye madoda. Ayidla umuntu. Ayidla umuntu. Madoda. Ngeke ngiyimele mina lento ukuthi mina kube nentombi yami ezoya emsebenzini. Uyibonile lo baba lo kade sefaka intamo yakhe la. Eyifakela intamo. Shuthi bayakhadlisha ngoba mina ngeke mina. Mina ngeke mina. Kade be cozy lapha. Befaka intamo kanje. Hayi. Emadoda nakho kushuba lo muntu langebuya. That's costing man. 598. 594 give me. 546 kuyi. Bayakhadlisha babona ngani. Babona kanje athi which one boss? No boss ambuye kanje. This one nana. Away. Ngeke. 5 roses kids. Asimshayeleni ukuthi uya ukushithisa ubaba wabantu emsebenzini. Futhi uye lo wamqala. Uye lo wamqala. 3 more, 2 more roses, 1 more rose. Asuka ngaze nganithanda. 1 more rose to reach the target. So ngayisenda. User, thank you so much for coming in. Let me follow you. Thank you so much for reaching the target. GFS emsebenzini ukhwini wakho wasesipani ubonela ukuthi vele utrowila ngithi so unesincinza sakhe sasespanini yiso ke lesi dame faka ikhanda la futhi uqala wazoconfront ukuthi ubale ndoda odlala nayo la but no it's a friend ×3 kids asihambeni yabona ngicela samnike ithuba ngoba la une good chance ukuthi engabuyi ngicela senze lento esiyenze kule match previous bukane ngiyathatha ngisho ngiyibona ke let's go guys Donuts and Captain Money guys let's snipe up guys thank you so much for a popular ungakhohlwa ukubatshela ukuthi mhla 27 vele babhemi edumbe ageje bafethu let's go yazi sikwi risk masila danko takhona nomfundo thank you so much asambeni asamnike thuba oh so lekhulu kodwa naye uyabona ngathuki should bajwayele vele ukuthi like nwa colleague sawubona nwa colleague yabo into zabo yabo okay yabo ay thule nje siyabuka Kude semehlinzwe futhi namhlanje. Ngani? Sazohlinzwa nje. Ish. Ngicela lokho bekumele ihlinzwe. Ngathi ngafika mase kumele ngihlahlele nje. Ndaba ukuthi lokho kuhlinza mina. Bazokulanda nje. Uzokulanda. Ngathi ngafika sengihlahlela mina ngingasahlinzi senenzile. Manje amikwazi nonke.
Yabona. Awu awuqedi. Sabanenebula namanje. Kabi. Senze ngakuyo. Hawu. Lungene sibhaxe nje sini. Bafethu. Watch out. Nemgane. Owesifazana osebenzayo. Yabo kuyimanje basendelana imali yasemsebenzini lapha bafuna ukuzogifta ngayo. Inyama siboku seduze kwasini. Uzoza lapha kwamakhelwane asekhaya. Hawu! Hawu ngishilo ngathi bazo sniper. Hawu! Hey boss, bakithi uboss, yazi uboss. Uboss ngeke boss man, uwe boss iyazi. Ngezele guys asimbonyeni ngempela ke manje. Hawu! Yabona nthi manje. Uthula awumboni yena mo. Yamkhumbula boy ngane kakhani. Namanga yiyo lena. Ngithule mina ngomuka ubhobo. Kanjani? Ngihambe ngane esenamalimi engakwazi ukukhuluma. Uzokushaya. Ethama. Abuzo saphela ungisane empombe ngakapho. Empangeni. Ngiyakutshela thukile. Thank you so much. Mama, no don't. Share noma ngo-5,000 if it's possible. Let's cook it in this pack noma He ngo-5,000. was too hip when I no don't. Bafethu share noma ngo-5,000 please. Hliziyo yami sibuhlungu. Kungitsansela ungilinde ekugcineni. Akabhonywe ngempela ke manje. Guys, it's times 2. Bafethu 210 cats. Money guns nje futhi in fact ama money guns agijima wona manje. Ha. Bawanyapha amanikana. Esikhuluma namadoli. Lesinjani lesiya bafethu? Silibhamu. Usniper ngani yamuntu? Hayi kahle. Danselana udliwa. 0 that side 1. Okay. Okay. Bafethu kusho ukuthi thwas u0. Angazi uma senza kanjani. Simleje noma 5,000. Simqongqothe. Niunyaphi. Ngizonyaphi? Hey! Ubuza abantu ukuthi usho mina. Ngisho la ubomakhamisa abagcwele lapho kuba. Oh makhamisa abagcwele lapho usho njalo. Ama sniper ama makhamisa. Okay, akasibone. Athi siboneke. 3 roses guys. Manje una 0 strikes lapha ekhanda lakho but you have been saying nama strikes. Ama snipers. Guys, what is your perspective please? Moderate. Moderate con. 2 roses. 2 roses. House. Guys, 2 roses please. 1 rose per person. Aliqale kwathuka mina ngaqale ngambuka kabili hayibo. Bafethu let's put on a glove esahambile ekhathini yezwa yini. Sifaka iglove, sifaka iboost, sambeni lento serious. Hawu. Hawu. Hayi ngifuna sambeni sambeni. Sasideleleni. Hawu. Sifake nje iglove bafethu bese siyahamba. Angazi kanjani. By the way, my snappers, 5,000. Put on a boost. Sambeni ngempela ke manje bafethu. Nimbonile masimiyeka kanje uvela sniper fika ko-2,000. Nizogida lapho ngenifena ku-1,000. Oh, respect 1,000. Okay. Ukugida lapho na imoderate izele ukuzokhomenta kadayizela ngiyayizwa lengane idelela phambi kwami bafethu. Okhathile amakhona. Ukhathini amakhona akaphelele kuleyo shuma kalifakile. Thank you so much for your glove takhona. Touch that glove bafethu snap up. We have 10 seconds to do it. Touch the glove bafethu sisniping. 5,000 yofika nini nisasniper kwi-glove donut. Uthe ku-1,000 ayangifike. Yini le? Cha, uthe u-5,000. You gave yourself target. Yeah?
uthe 5,000 angithi 5,000 lo. Awu ngizokushaya ngenamba mina ongishaye ngayo nawe. Hayi ukuthi Ngikushaya ngo2 billion manje. awukade ushaya ngo2000 wena. Ngeke wangishaya mina. Bubu ufakazi evidence we. Ufakazi evidence. Bubu ufakazi. Sayelo lempi yabo nosomatekisi. Yazi ngeke kunento esesweni lamba futhi uzophinda zama ukusniper futhi. Ubani lo Chris? Ubani lo? Awumthelela kancane kamzala. Sanje. Bafethu uzama ukusniper lo muntu. Yini? Level 15. Let's go. Asabe maphembe. Sizoyachopheka. Bafethu uzophinda ohlala ku2000 futhi asambeni madoda. Bafethu uzophinda ohlala ku2000 asambeni. Kodwa soleyiso. Zithi yiso sona. Wazini lo? Ayihlaziyo. Fundiswa yimi umswela. Hey, Danko Khathini. Level 10 Khathini. Siyabonga Nkosi yami. Takhona got a glove. Ya, kube yiphutha nje ukuthi ungidle lapha benginganakile. Ngizokubhonya. Hey. Yokugcina lematch esidlalayo yes20. Mara Ufuna ukuthini? Kanti lokho uthola 62 no 15. How 15 ngithola manje because ngitshela abantu bami ukuthi abarelax bathola 18 labo batholayo manje wena. Time 3 guys, let's go. Donuts and cakes and money guns. Yabo kuyasiza ukubaleka early, asibalekeni early. Ama donuts Khathini, takhona thank you so much. Yeah, Amshana. Aw. Oba. I believe. Sonnamulo. Noma ngabe ya sonnamulo. Ngabe ya sonnamulo. Akuyile ya. Ngizokuthi nje. Shall back fall phuma ngayo. Guys, can you please all tap the screen? Aus. Hello, Pumi. 3 roses, Kitty. 3 roses. To reach the target. 2 more roses, guys. Thank you so much, Kumalo Lu. 2 more roses. Yabona noma kugathi ngufollow kade u-share live. Follow u-reach the target. 1 more rose, guys. 1 more rose. Can I please have 2 roses? 1 more rose. 1 more rose. Guys, let's play the game, Shay. Let's play the game. Let's Babe play the khona game. la kuzobambela. Aw. Guys, 2 more roses. Angibona manje sathi. Nala maseke sengiwaqhele ngiyaqala kuwagqoka tight. Manje kuyaluma la hamba khona isuka. Guys, it's gonna be times 3 ne. Simthithi ngimecheche yokugcina naye le. Simthithi nyala kokho serious ke manje. Nakya now times 3. Mani kana yodwa uDoom. Ma donuts awu 7. Nokuningi kakhulu. Sambi sayidlala. Ulambile bakithi yazi. Wena utholelani nobasi lapha emsebenzini? Wesis. Yey wena. Utholelani nobasi lapha? Utholelani nobasi lapha?
Ngithanda yena. Inhliziyo yami mangimbona ishaya tik tik. Kade nikhadlisha lapha phambi kwethu ni romance engena la ngekhanda. Nilokhu hayi. Ungake masumbamba islave. Hayi. Mukasad. Aw. Abasemelo le. Lapha semafletini. Hawu. Umntaka phele Mukasad. Yabo, awunyanga nenyanga Mukasad. Hey. Asamben madoda. Awuphaka seceda bengizophuza nami. Ngizaba sengulindile. Lokho uthi kancane nje. Uzozaneni ngalongo. Ulwa simlanda nini? Ubani? Ulwa. Shuna suku olundi phela simlanda. Siyanongoma. Soseduzana. Kanongoma. Anongoma ngizoza ngesonto. Uzobe. Oh ngoma. Ngizomasi no Monday. Manje wena uthi kuzobe seku-Monday kanjani? Ngasimo ungesonto mos. Sobuya nje. Hawu. Awusakhona. Unjani maka coach nosibona uhle. Sikhona kunjani? Ayi bafike bazosniper nje abantu asisosova la ngeluzi la masiphayizi. Kodwa bengawina kanjani edliwa kanjelo 73. Utakhona kodwa club noma kukhona club enemist. Bye bidliwa sengudlile mamezo. Lapho usho ngama strikes awu2 mina ngudle kawu7. Udlile mamezo ene namhlanje bengudla ngaloshuni uDok ngempela kabi ngu-enjoyile. Ungiyeke uyaphindeka ngisazokuphinda futhi la esihlangana khona nje wazi ngiyakudla nje bye ke mama. Yes manje nangu umudli nomudli ngidlile omunye manje baphem boneso into ya ngoma eh report yeah eh Kaya nyo kasi na boy. Aduh. Hello. Hi guys. Nenek siapa nih ngasihin nenek main TikTok guys? Where are you guys from? Oh, you are from Philippines. Sorry, I couldn't hear you. Sorry, I'm from Indonesia. Kamusta na? Kak nenek siapa nih dikasihin main TikTok? Iya tuh. Asal panas keren gak kurus buaya nawa ngel so ka belum. Nenek siapa? Asamben. Cantik. Asamben Mbappe ngeke. Hoy Mbappe mo. Nakon bayeka bang. Ay. Oh. Okay. Ay matutokon sa kalan man. Ay bafethu kahleni. 7 screen song. Sabona kahle. Oba, isifunda lapha. Ziyabhena. Konje ba umdala isifundo nawe lindo? Oh. Eh? Mqamba manga ngesport 2004. Oh, ngiyatshela. Ayikho la kanzwana ngami. Phela ngiyanazi noma bafana ngikhule emva kwami la. Sport 2004.
wena 2005 noma 6 lapha akubuzi bengekutshela nikhuliswa yimi mina labafana laba ngavele nikhuliswa yimi bese uzoqanza ukukhosa mina wena u5 noma u6 lo sponge uyena nakhona yeah wangu4 sponge wena ufuna umdala ngosponge dakiwe 2 more roses 2 more roses nani khuliswa yimi bese kuthi lo oka 2011 no 10 ngiyanazi phela nikhuliswa yimi nini one rose guys, thank you so much. Masibiya, let me follow you 11 or 10 una nombre salamana nomre nomre salamana naye asambe no madoda time super futhi Hops. Bafethu nakuzidliwa ogogo. Ogogo bayangidla lapha baphemu. Donuts and caps and money guns, guys. Let's go. How we have a glove on top, guys. Please touch that glove. Let's snipe up. Ngeke madoda. Sine glove. Let's ensure. No roses, guys. Quick glove. Now zama rose abulali glove. Let's use ama donuts okungcono. Asambeni baphemu. We bafaka iglove nabo we ngazapha ama snipers am asambeni madoda. Thank you so much Anele, wise match. Asambeni bafowethu, asambeni sane thuba. Ey kwanzima Tonza nzima. automatic unubeka unyawo Manje ucompare automatic no manual. La manual samele ubalansise. Samele faka igear. Samele uye kancane we. Lapha uzintswe noma uzofika kamzini uzintswe break ime manje letho. Uthi ntswe we. Ngikubuthongo nje uyalala lapha nozukhohlwe. Futhi uvula ama window namanzi. automatic Na. Hawu ukhulile uzulala lapha nangomisho. Lokhu uthe nje emlenzeni wena. Sokubeka ngeviki elizayo. Yazi sisanga iwina le match. Niyabona nisanga iwina. Hops. apha ngabenziza ngayizwa Bona bawu2 phela. Labo siqhameka entweni wedwa. Lutho bahlukene nabo ngikutshela. Yabo amakhalaza amabili, mathathu. Esadliwa yezo. But nje amakhalazi awu3 lapha, khona upink, khona ublue, khona orange. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga bafowethu, hayi uzobalela. Sengicela ukuvala manje, sengikhathele. So siphinde futhi sibangene some other time. Ngiyabonga kakhulu Zong Nations, thank you so much.